Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Kale ngibuka i-order ye-Human Rights Commission bathungizwe njengoba wayithuka nje khuluma yonke izinto ngama-homosexuals bathi yena akakhokhe u-250,000 aphinde futhi axolise in public izinto akayizisho ngabantu abangama-homosexuals. Izinto ke lezi sesike sayikhuluma la ku social media ukuthi ekhulume kabi kanje wayikhuluma ngisho kabi ngosomizi, ethuka osomizi, ethuka abantu abangama-homosexuals. Uzophinde futhi same muntu ayenze ngathi lento uya-attack-wa mase kuwukuthi abantu bamela amalungelo abo, kuzobe ngazuthi useya-attack-wa futhi aphinde ayiguqule futhi kube ngazuthi ku-attack-wa amaZulu. Ayenze ngathi ku-attack-wa amaZulu. Yazi ukuthi khona abantu la empilweni abanjengayo uMacingwane uNgizwe Mchunu and futhi bayingozi. Wenza kahle Shukhuzani wahlehla kuNgizwe ngoba uyabona umuntu mayese kwi-position yokuthi akanandaba, he has nothing to lose. He has nothing to lose. Usengenza nanoma yini enzele ukusurvive, enzele nje ukusurvive, usengenza nanoma yini. Akekho umuntu empilweni oyingozi njengomuntu onjalo. Kumele nibaqaphele kakhulu kufana nalaba bantu laba abaxoshwa emsebenzini noma baphelelwa imisebenzi from being media personalities. Mangithi media personalities ngingabala ngisho uku-actor, ngingabala ngisho ukungena ko-radio, anything nje esuke lo muntu eyisebenza ebroadcastwa kwi-media. Labo bantu nibaqaphele ngoba iningi labo ababi nawo ama-career. Ababi nawo ama-career. Mangithi ama-career ngisho into osuke uyifundele. Ngangokuthi mawuxoshwa kuyona uyosebenza uyoba udokotela, uyoba ummeli, uyoba uthisha, uyoba inesi, uyoba yini. Abanazo izinto ey'kanjalo. Umuntu abaningi mabexoshwa from being media personalities, yibo abaningi laba bahluphayo bezama ukuvula ama-podcast angasile ahlambalaza abantu bethi bazama ukuphika up ukwakha iy'mpilo zabo. Uthola ukuthi impilo yakhe uclaimile nje ukuthi uzoyakha ngamagama abanye abantu abase-relevant ngaleso sikhathi. Baningi ngisho ungabala ngisho bona oJacinta labo ubabuza ukuthi benza nje empilweni, bese ulandela i-history yakhe wakwenzani empilweni, uzothola ukuthi naye uke wasebenza in one of those places engiyi-mentionile. Mayisephume khona uyahlala iminyaka engenzi lutho ekhaya, ephelele olayini, mase ecabanga anything ekumele angayenza, akabona ukuthi engayenza ebantwini, bese vele esusa i-distraction. Ebuke nanoma yini into abone ukuthi angaba relevant ngayo. Uze kuyo ubhuti omdala uphakela umthakathi, kunevidiyo ayisho yena ukuthi akasebenzi, waxoshiswa emsebenzini, kanjani i-IFP, kanjani waxoshwa emsebenzini. Njengamanje akasebenzi, wenzani akasebenzi. Bese kuba-ke yiwo-ke lama-program abasuke sebe-engage ngawo ngokuthi abanayo into engabafakela imali. Kube uNgizwe futhi. uNgizwe-ke une-experience yalento kade wayiqala ukuzama ukwenza, ukuhlale ngaso sonke isikhathi eba relevant, enza imali through amagama abanye abantu. Kade wayiqala leyo nto,
kade wayiqala ngisho komaskandi umthola lo muntu uyibuza lo muntu obaka ucula umaskandi ufunani kanje azagamanxe kumaskandi uthi uyambona ngapha yonke indawo kumele kube ukuthi urelevant ubone ukuthi iyona ndlela le akangaphila ngayo so umuntu onjalo uyingozi kakhulu ezweni sethu njengamaZulu ngoba uphethe division ngoba izinto uthe mayizenza ezenze ngesingaye kodwa mase ibuya bese vele yayishintsha lento kube ngazi ukuthi kuhlaselwa umuntu osebuya kuye use against amaZulu noma use against amaZulu uvela ayijike kanjalo uyabona nje njengamanje kade lo muntu ethuka abantu abagay ethuka ama-homosexual of which is wrong in this time in our country whereby kwi-constitution these are our people abantu esiphila nabo abantu ongaba naye ngisho egcekeni umuntu ongamzala umuntu oyi-homosexual abantu abavunyelwe ngisho i-constitution yala eMzansi abanama-right alinganayo nathi sonke awukwazi ukuthi ubulale ama-right akhe vele unelungelo eligcwele lokuthi akumangalele emthethweni mayise mangalelwa futhi babodwa nje khona abanye abantu abacabanga kancane abayibukela nje ungizwe bem-attack abayibukela nje ama-attack aqondene nongizwe abangasabuki ukuthi wenzani nakumalema abayibukela nje umalema attack ungizwe umalema has what to gain from ungizwe ngoba umalema udefenda naye ukuthi umuntu wala eMzansi makhona umuntu oshicilela isithunzi sakhe phansi odonsa isithunzi sakhe phansi eqhubeka futhi vele kumele amvulele icala ayikho into wrong lapho finish full stop nawe futhi sometimes ngeke uyinakisise lento mawukuthi vele uyifanela njengami awunagama elikhulu awuna contribution enkulu eSouth Africa afundile sometimes uphuwa vele isithunzi awuzukusazisa isithunzi ukuthi into enkulu kangakanani awuzukusazisa awuzukusazi kodwa umuntu owaziyo ngesithunzi uzokwazi ukuthi umuntu uyakwazi ukubulala uphila ngokuthi ahudule isithunzi sakho phansi lento ebizanywa ongizwe bezama ngisho uku-attack umshado kwamalema bezama uku-attack remember umalema is a leader of the biggest political party awukwazi ukuthi uleader abantu abaningi uyileader unanonkosikazi unaney'ngane unanefamily yakhe akayileadayo awukwazi ukuthi ungashicilela isithunzi sakhe phansi ukhuluma izinto eyihlazisayo ukhuluma izinto umbhexa ngezinto ezithile angakufakeli icala vele ku-right lokho so abantu-ke bathanda ukukhuluma yonke into bebuswa ilento yokusupport umuntu ngenxa yokuthi uhlanga lakhe kakhulukazi umqondo wamaZulu mina ngumZulu impela kodwa I hate that mentality kufana noma umZulu eshaya umuntu esikhundleni sokuthi abantu bemcorrect abahamba na ukuthi ushayelwani manje umuntu lezi zakithi-ke zikwazi ukuvuna umuntu zithi hayi akashawe kodwa umuntu azi kahle ukuthi yayi nalo muntu oshawayo ayikho into ashayelwa yona thina-ke asiyona leyo type ma wenza into e-wrong ukuthi umZulu ahlangani naleyo nto leyo wenza into e-wrong so ungizwe nje it's a very dangerous person uyabona nje mina ngisho ngingacacazi angazi ukuthi nabantu abamganile bathini mawukuthi ubona indoda yakhe yenza izinto eyibheda kanje
yenza izinto ezibheda kanje everywhere. Lo muntu uyibuza nokuthi isikhathi sokuhlala namakhosikazi akhe usithola nini. Uyabona izinto nje oze asifanele ngabe sikhuluma izinto ezipersonal kanje, kodwa uzuyibuze lezo zinto ukuthi lo muntu ngempela kanjani ngaye, kwenzakalani ngaye, ukuthi umkhona umuntu nje ongaphila ngathi akanandaba ngalolu hlobo. I really do stand with this man, Shem, and I love it when other Zulu people come in front and say, nope, this has nothing to do with us. This has nothing to do with Zulu people. Zulu people are not being attacked. Ungizwe is wrong. Which we all know, guys, that Ungizwe is all over the place. He's just saying things, things that he's not supposed to be saying, which is very, very bad. Very, very bad. I think he have to learn and understand that South Africa does not belong to Zulu people only. It belongs to so many different tribes, and everyone have got their own rights. Every person in South Africa have got their own rights. You do not rule South Africa. That's where the problem comes from, because now he will be all over social media saying things, different things, even mocking people. He's just all over the place, Nje. He is all over the place. And this man is telling the truth, Oguti. Such people are very dangerous. Such people are very dangerous. They're the ones who will be in front there, causing division, causing chaos, causing a lot of things, Nje. He will be in front there saying things, while his supporters can say that what this man is saying is bad, like really, really bad, and can get him in trouble. They will not even reprimand him to say, no, don't say that, don't do that. He will be on different social media podcasts saying things. He started with Umalima, Limpopo people, gay couple. Guys, like, what's wrong with this man? What's wrong with this man? Yes, I laughed when this man said, when is he getting a time to spend with his wife? Which, it's true. It's 100% true. Because, like, why are you all over the place? Why are you all over social media? When are you getting time to at least have family time? Be with your wives, be with your kids. Since he does not have one wife, he have, I think, 2 or 3 wives. So when is he getting that time to spend with those 3 wives? Because hi Shem, and now he will have to pay a lot of money. Guys, you can just imagine now you have to pay this case, you have to pay for things that you're just saying. Why don't you just keep quiet? Like, that's an easy thing. Just keep quiet.